babo nathi ukuthi bangicoshe mase badla umuntu alambe kanje ngizoyapi manje ngosiyami thothi isikole akunakuhle man yo nasile sibhanqa yo bakaye abantu bandlini la ha sikolisa mntwana sanibonani mkhuluzi sawubona nawe molo Tshepangi yo wena yo ngwariti yazi yo sikoni ngilambile awukho la wazi khona la kushone khona umuntu ayodla kamnandi emncwabeni hayi angimazi akekho umuntu oshonile engimaziyo hayi ukhona nje umuntu obuza into enjalo uyamuzwa nje mkhulu umuntu uthini yo mata yo akahambe lo mntwana emahlanyeni yo sendivile hayi mkhulu nami ngiyacabanga ukuthi senje ujazini azi umuntu loku holder back hayi usuyakayahola lo muntu hayi Tshepangi uphume kithi sibadala siyakhuluma sinabantu abadala hamba udlala ngilambe kanje Nkosi yami akusashona umuntu oyi-1 masibize Tshepangi sondelana senze itiye ekhaya yo wena Tshepangi uqhonyiwe wena yo Nkosi yami wena mkhuluza akekho umuntu omaziyo nje umngane wakho wakudala maybe oneshukela oshonile akekho qhonyiwe wena uphambene wena ne Sikoni qombele lamazaza akho asemncwabeni hayi Tshepangi nginamazaza mina wasemncwabeni amamaphi lamazaza asemncwabeni akhona lapha endlini Sikoni la mnyama Sikoni wasemncwabeni wena uyangihlanyela amazaza asemncwabeni okwenzani hayi aphume kimi Tshepangi hamba hawu hamba udlala nabangani bakho yo mata ya hold him back ntombi bhalisa lo mntwana mana khole disability man udle imali eva nje uthini lo mntwana eva nje usibuza ntoni yo hayi man lo mntwana kumele athole disability man hayi yo uhlanyela uyahlanya mathotha yeah man yo asemuhle mafado hayi ngiyabonga mfana wami phela ebhansi singagcina kulifaka 10 years ago hayi ungcono manje sangihlala man imali yangishiya la Nkosi yami uyangitila manga mafado umuhle mafado bashaya bonke labo babala ngaphandle mafado uya mafado Tshepangi ngazi abantu abadala babuza ukuthi baya kuphi ngicela ukuhamba nami mafado abantwana baya emncwabeni uyenzani unemncwabeni hayi mafado nami uyakwazi ukushaya ikhalafu la nami uyakwazi ukushaya ikhalafu ngiyoshaya ikhalafu emncwabeni mangihambe nawo yani ukwazi lapho ukushaya ikhalafu wena uncane kanje hayi Tshepangi uyahlupha wena yo mafado ngilambile mafado yazi so ufuna ukuye emncwabeni obulambile yo mafado akusimngiwane ngemncwabeni wabantu alambile kuphela baningi mafado ucanga ukuthi wabo mama kaQondozi umama kaNathi umama kaNkosinathi baphuma ngo11 if umncwabo uphuma ngo12 hayi Tshepangi hayi akiwe emncwabeni mawulambile ndoda yo mafado ngiyacela please mafado ngiyacela ngiyabona ngiyakombela mafado ngikombela ishweshu ngiyacela mafado ngicela uhamba nawe emncwabeni Tshepangi awungeke ndoda ngibe late bye bye mafado yo mafado uyahamba vele yo abantu abafuna ukuhamba nami emncwabeni nje Yesu umuntu alambe kanje Nkosi yami yo Nkosi yami bangicoshile kha umngani wami la ekhaya bafuna ukunje ukuthi kushone ebani nangu mafado uyahamba manje emncwabeni ayi1 engithi ahambe nami yo man yo umuntu kopile lengubo yo man yo worried ngale ngubo kamnandi hayi bonjala yes man mina bengazi ukuthi abantu baba emncwabeni babuya nezinto khona babuya namakheke babuya nama-carrots khona babuya nama-veg yeah man mina ngibuye nengubo yeah man hayi bonjala wabebeka ingubo phansi vele yo shuthi ngizibhobhele ingubo Nkosi yami yo ngiwinile manje abazothengisela bani nengubo yazi thimbo umkhulu akanangubo yeah cause njalo uhlezi la ekhaya futhi uyagodola ebusuku njengoba afuna ukuzolala sometime yeah man yeah shuthi ngubo suko yami ngizothengisela umkhuluzi cause makuzobeka la endlini mayifalo inawo zakhe zanuka uzoyimbashisa le ngoba esiyanuka unuka umtupi yeah man singichafa ngizochafa ish man kwasikoncane abanye ngizothengisela bani nengubo kamnandi kanje yazi yo man awubani vele abanganangubo akha basigedeza ikhona ingubo ayi mama masigedeza umbuza amquestion amaningi ukuthi ngithathile hayi qala ubani ngamfonela yeah man khuluza mntwana yeah ngiyazi akanangubo phela umkhulu yeah kahle kahle umkhulu ngimele abe yihubo because akanangubo akanandi uhlezi asemzini wabantu ngimfonela yeah Nkosi yami hey molo mata yeah mkhulu yibo Tshepangi mkhulu asusikoni ifoni kaSikoni ngifuna ngayo mkhuluzi Tshepangi intoni wena yo mkhuluzi uSikoni uthi ngicela ngikubize fast ufuna ukuphusha ukele 5 kg yo ushukela khawuthi ndize nebhakede
Hayi ungezi nebhakede mkhulu. Waza kanjalo uzokunikeza lona. Yo ndiyeza man. Yeah, uthi ufuna ukunikeza ushukela 5 kg. Nani futhi sikoni? Oh, uthi nempuphu ngoza mkhuluze yazi. Nempuphu. Yo mzukulu wami. Xela mama ndithi yo inkosi man ndiyeza man. Oh yazi mkhulu. Yeah, ngizobe ngikulindile mkhulu. Come here. Ndiyeza mzukulu wami. Yeah, bye. The Lord is my shepherd. Yo. Khawuthi ndikhawuleze. You. Bengayi mkhulu. Yazi uzagijima. Yafuna ukuthengisela le ngubo. Ibhaya yami yamampela yomkhuluzi. Yazi uyayithenga plus. Akana ngubo. Akanandlu ukuhleza semzini wabantu. Yeah man. Mkhulu ngineshow ulala suthi yazi. Because mangazanga la endlini lakho aboqondozi. Mangazanga khabo nathi. Khabo nkosi khona. Yo udla kaningi mkhulu. Yeah man. Yeah. Sida ngiyangibuza nama question. Yeah man. Akasheshe phela umkhulu hawa akafika. Mata ujola novane. Ngoba wena ujola nam. Yo ndiyazamata mani. Yo man, kanti umkhulu akafiki manje. Yo man, what's wrong ngalomkhulu kanti? Eish, yabona ukuguga sometimes. So hamba ngathi unwabo, hamba ngathi toys manje. Hayi man, akasheshe phela umkhuluza manje. Ufuna ukuhamba mase eklile deal sami. Le nguba mela ngihlale la endlini. Bayoze bangibuza ama question amaningi basikoni bayithole la. Madamtwana, wena upushugela nangu. Madamtwana, hayi wena upushugela. Mata. Ngeke mkhuluza mntwana. Yo. Koko endlini. Yo, khabini mkhuluza. Banga. Uphuna umata. Eish, asikise mkhuluza bendlala usikona akekho mkhuluza. Yazi, mkhulu, ngifuna sikhuluma idile emnandi. Mkhulu, ngithengisa ingubo yazi. Oh, ingubo. Zisa ndiyibone manje. Sibulise le ngubo. Yabo mkhulu, sibulise le ngubo yami. Bheka ngithengisa ingubo mkhulu. Quality mkhulu, yabo. Le ukuthiwa ngisho shop le mkhulu. Le mkhulu mawulele ngayo. Yo, phupha imali mkhulu. Mavuke ekseni so rich. Yo wena imalini. Azi mali mkhulu. 900 mkhulu le ngubo yami. Yo yadura man Tepangi. Zukulu wami khawuwehlisa manani mani. Yo iyadura le ngubo yakho wena. Yeke uzithola le mkhulu nase home choice ngeke uyithola. Yabo strong le mkhulu. Yabo noma ipotoza ipotoki. Strong. Mawulele ngale mkhuluzi ngiyakutshela. Phupha kamnandi mkhulu. Yabo ungaphupha usedeben. Ngavuke ekseni usedeben mkhulu. Ngiyakutshela. Yo mzukulu wami andinamali wena. Khawuthi ndikunika ikhadi lami lomndende. Uzazidrawela man and man uthatha imali yakho uzisa ikhadi yami khawundiphe le ngubo man mzukulu. Yo oko ndilala ngeplastic man mzukulu zisa man. Ulaya ngishaya ngiyazi una imali ikhona lapha epokotweni mkhulu. Hayi mkhulu sofuna unikeza ikhadi manje. Hayi mkhuluza wena. Hayi letha le khadi lakho mkhulu. Ina mzukulu wami man. Ina. Yo hayi mkhuluza nale khadi lakho ngathola alisebenzi. Zisa ingubo man ndigoduke. Yo ndiyava ukuba yo ndiyagodola. Yo ndiyancancazela. Yo ndiyancancazela mzukulu. Zisa ingubo man. Thatha so. Yo ayisindi mzukulu. Yo iquality ke lena mzukulu xa ulele ngalena man. Yo uyahava kuthi man. Yo mzukulu. Yo wena man enkosi man mzukulu wami man. Yo ndiyayithanda ke lena. Sizocheka ke. Khawuthi ndigodu. Right ke mkhulu sofuna ukuhamba wasothola ingubo. Ayi wena mkhulu mashaya wena. I hope le khadi lakho lasebenza leli. Bye mkhulu. Enkosi mzukulu wami. Enkosi man. Enkosi. Bye wena. Mwa. Sinemali sengimele imali ende Nkosi yami. Khipha imali yami ngamnandi. Otherwise mangasebenza ekhaya ngiyayilanda le ngubo. Ngilanda ngiyinto. Lana ngiyanyanya ngiba uRambo. Yeah. Lana man. Kunjalo. Yo Nkosi yami, sundincedile ke mzukulu wami. Yo quality lena. Ndiyagodola yo. Ndiyagodola incinci nale raki. Yo ubana godola ndiphethe quality yengubo. Oh wena. Nkosi yami azi mabathi uma ufuna ukubona imovie ze South Africa basuke baqinisile. Wangathi usikondoza. Yo thingizalisa. Hayi mawufuna ukubona imovie ze South Africa. Hayi ngiyacela ukuyibona into enje empilweni yami. Cabanga nje umuntu wonke atshontshe nje ingubo yesidumbu. Hayi abantu bayazisabi izinto yazi. Abantu abasabi ipoko. Cabanga uyotshontsha ufike emngcwabeni wabantu ufike utshontsha ingubo. I wonder ubani loyo. Nkosi yami.
Yo. Gogo. Hawu, uyajabula sheme empetheni kabani? Hawu uyajabula. Yo skole. Hayi imihlolo kamampela. Le imihlolo times 2. Imihlolo emngcwabeni imhlolo nala endlini. Hawu uyajabula empetheni kabani? Asikisi skole mesho uthi angingobuye skole yazi. Utshelwe yimi ukuthi angibuyi. Yo asikisi skole. Yazi bensho uthi awubuyi skole emngcwabeni because ngiyakwazi wena skole mawuhlele emngcwabeni awufuna ukubuya. Ufuna baze Hawu uyangijwayela uhlile phezulu kwalombhedo ngiyanyisa nje uyafana nalabo abasemngcwabeni abatshontsha ingubo zabantu. Hayibo skole kwenzakaleni manje emngcwabeni? Hawu yehla Thepang. Hey, skole ngisuke yo skole nawe. Awusangiyeki kancane sicoxe kamnandi obusuze nomgahazo ushisa. Azi ngidina kanjani indaba lokuthi abantu bafike emngcwabeni banenzele yonke banipha amakheke banenzele amatiye sekhona umuntu otshontsha ingubo ngitshele nje out of the blue ubaba kho sintahambile la abaloko ababhekana lo muntu otshontsha ingubo bafunana ngisho yabo sekuleti kanjani bafuna umuntu otshontsha ingubo basibuze sonke ukuthi ingubo yephi ubani ongena endlini sebablame thina manje oba thina besiphile endlini bathi yithi sitshontshile asiyanga nasemathuneni yithi behlile ejaridini siyayazi ingubo ngitshela ngayenzani ingubo yesidumbu. Yo, yabona skole kwenzeka kahle kanjani ukuthi abantwana abangayemngcwabeni bebazothi yithi cabanga abantwana benkosi. Yo I wonder ubani utshontsha ingubo yabantu. Ayiwishi nje leso sidumbu singalali nje namhlanje sibe busy naye lo tshontshele ingubo. Awungawishe lo umuntu kanjalo skole yazi. Ngiyakutshela skole ungabi kanjalo skole. Ungabe uyishela abanye abantu ukuthi bangalali ebusuku bapokelwe skole. Ayikho right lento lo skole. Babantu like abaphathi kahle skole. Ayikho right ukukhuluma kanjalo skole yazi. Noma uthi ungakwata kanjani skole. Ungamfisele omunye umuntu intini. Hayi Jesu. Hayi ntozala kule lokishi esizokumangaza. Yazi umuntu umangele namanje. Ngitshele nje ikhona nje into enje heist emngcwabeni. Ekseni kulahleka amakheke bathu babo sithole. Emini kulahleka ingubo. Akwaziwa ukuthi ubani. Ngitshele nje abantu abasuka emakwabo umuntu azohamba ayotshontsha ingubo yomngcwabo nakhona yesidumbu. Ngitshele nje. Hayi yaqala ukubona iheist enje emngcwabeni. Hey, sesine pandemic enje. Hayi beze nenye street. Yo cabanga thina sazi since umuntu ayihlele la endlini ayilelile kamnandi phazamiswa uwe manje. Hayi gogo. Ha, khamini mafalo. Yo mafalo, what's wrong? Akuyisala niyayithola maka le ngubo manje. Asitholi na ingubo bokunini sihamba sifuna sithi siyabheka abantu bebakhona emngcwabeni abayazi le ngubo ukuthi inyama le yapi. Hayi Nkosi yami ayiwanda ithatha ubani lengubo yazi. Ayiwanda nje ayiwanda into engicasula nje kakhulu mina ukuthi sekublame nathi thina abantu bebahleli abangaye ngemathuneni sesiyablame thina. Sekungathi sesenza ama interview sesihleli lapha basikhamisisa basibuza imibuzo ukuthi ubani ongena ekamereni ubani ongangena ngesemngcwabeni le. Hey abantu abazisabi. Engathi angapokelwa lo muntu uthathe le ngubo. Ungasho kanje ungakhuluma kanjalo mafalo ku wrong mawukhuluma kanjalo azi ngabanye abantwana mafalo. Cabanga umntana angalali manje. Ayiso wish nami nje ukuthi umuntu uthathe le ngubo angalali namhlanje ibe busy naye le ngubo namhlanje ngathi ngamthatha futhi imusele athi angalali. Athi angalali. Cabanga ngale ngubo mafalo it's a waste mafalo. Cabanga banike isidungu umuntu ofika umuntu ongasakhulumi uyofika idliwa impukane lapha namaphela. Mafalo. Ningakhulumi kanjalo mafethu ukuthi umuntu uyohlala ngayo lo ngubo uyozidlalela ngayo kamnandi. Asira sona Thepha ngiyanyanyisa lento. Cabanga thina sesifela nje ukuthi besilapha emngcwabeni sekuthiwa yithi sitshontsha ingubo sonke sizayikhipha sizayibhasa. Silaleli mafethu yazi mase nikhuluma ngekuthi empokele ingubo nama ngiphathi kahle la emoyeni yangidla mafethu yazi. Hey Jesu. Molweni endlini. Ha sawona mkhulu. Ninjani elaphengi? Hayi siyaphila mkhulu. Yo mkhulu. Mata divisa indaba ntombi kuthiwa yo izolo phaya emngcwabeni njengoba ndingaphumelelanga ukuya man kuthiwa hey kulahleke ingubo Nkosi yami. Mkhulu ngiqiniso lento izwile iqini bathi izolo lithambise emngcwabeni bathi khona umuntu ofikile wathatha ingubo wanyamalala. Awu mata yo ayiwanda ngubani lo thathe le ngubo mani. Yo abantu Nkosiyami bathi namhlanje ngo11 lo muntu othathe le ngubo yoshawa ilightning sombona nje uafuva. Hayibo. Bathi bheka nasi. Bathi sibe watch out estradini masibona umuntu ushawa ilightning sibe careful. Hayibo. Ngizwe kahle. Nami ngizwile lo ndaba bathi namhlanje lo muntu othathe le ngubo uzoshawa ilightning afuve. Yo nami bendimangele man. Lithayi man. Izi rumors kanti yawo inyani sendive kuwe ke ngoku phela ndiyakwazi wena uthethe manga uzazi zonke indaba zethu. Sanibonana abantu abadala. Zwile. Yathi bang. Yo skoni angizwa kahle ukuthi kwenzakalani ngalomuntu obathi utshontsha ingubo. Undaba uthanda indaba zabantu abadala. Uvuka nangalesikhathi. Yini nabo usebenza night shift uvuka ngalesikhathi.
esikhona angena ishift yosikhona ukuthi ngisuke ngikhathele yo lele ngikhathele satshela abantu abadala ngisho uthanda indaba zabantu ngisabatshela la umkhulu nobaba bathi lo muntu otshontshe ingubo izolo emncwabeni bathi namhlanje ushawa lightning ngiyakutshela bathi lo muntu uthathele ingubo uyoshawa lightning sho yo mana mzukulu wami ndithanda ukubonga ngale yangubo ndithengisela yona yo ndilele kamnandi mkhulu shi intoni ke ngoku yo mati uthepanga undithengisela ingubo eshushu wena hayi mkhulu mina ngazi ukhuluma ngani mkhulu man wena le ngubo yakho strong quality hayi mkhulu angazi ukhuluma ngani hayi bo mkhulu sokhuluma iphi ingubo manje ingubo manje mkhulu hayi mina ngazi sikona ukhuluma ngani mkhulu yazi angazi yona thepha ngibuya la wena uyaphi ke lona aphi lo hayi bo sanizobona hayi bo kwenzakalani ntoni ngalani bo